Cha mana phela ave ukuthi phela sekuthengisa lezi zinto kuphela. Mhlawumbe nemsundu bayidla. Umsundu inyama ngebe zibuyile. Awusinyama umsundu kani? Hayibo, hey ngeke kanjani. Ithambo ngani? Hayibo, awusifana awusilithambo asiphika usilithambo kuyinyama kodwa phela hayi ethambe kamnandi. Like umuntu omnyama nje umuntu omnyama udla. Cha ke phela thina siyasi. Wena ungawusho ukuthi ungawudla umsundu uma ufica useviwe ngomsundu. Uthi mase ufry ngendlela yakho phela ngizodla. Kabe yamngeke mina. Futhi ungcono kuna exoxo uma ubheka umsundu. Mhlawumbe uyithambele kamnandi nje. Mhlawumbe uyayikela nje. Kodwa phela ukuthi kahle kahle yonke into okome engafaka ispice nje iphekwe kahle ungadla wena. Kuthi bakungabulali mina into mayithesta nande emlonyeni wami mina ngingadla. Iyabona ke enyameni ifana ke enyameni. I do believe ukuthi enyameni sidla yonke into. Mhlawumbe nembono. Kodwa ke engengizidle mina lezi ayibhale ibhabhe ukuthi ayidliwa ngiyifuna. Ma awuyithenga inyama store. Inyama. Uyayidla inyama oyithenga store. Engithenga store. Don't believe ukuthi awukazi uyihleke le nto. Kodwa ngisuke ngesinto sami ukudla ngisuke ngikudla ngoba ngingazi. Usukudlila nje. Yeah. Sokuphulile umthetho. Akuphulanga phela. Hawu sowuphulile phela. Ukwenza into wazi. Ini? Ake sona ukwenza into wazi phela mjitha hawu. Ubungazi. Ngeke sisebenza. Awuyihlanze hayi kodwa ngeke phela ixoxo. Hayi phela kwazi. Hey kodwa ngeke ukwazi ukuphika wespace. Cha kodwa phela into engako into engako uzolibona ukuthi ixoxo lele nya elungane Ngisho amaphisi. Ayi iphipisa ngayikhipha exoxo nje wena lingaka. Mangaka amaphisa ngaphuma exoxweni. Cha uzobona umkhomo hey. Wokugxumla nje okugxuma le plate. Ngeke hayi inyoni wena wasukudla inyoni ewona restaurant ngazokhanga. Nawe wena usazozidla nawe izinto yazi ukuthi mina mana ngisho ukuthi kwake kwangenza qabami yezo elinye lamakhehle ngoba kunamakhehlo onakele la ngaphandle yezo wahlaba imbuzi mehlaba imbuzi wayiqondanisa kahle wayiqondanisa nesilwane sakhe shuthi lezi izilwane wena angane zinunu ziyahlala ngandawonye izimbulu yezo noma wayefice kanjani ndawonye lezi zinto wayishaya wayibulala kanye zaningi yezo kumele azidle kudala ke lento emafriji bingekho inyama nje beyibekwa nje bomqwebu yabo kwafanele ukuthi ke aqonda ahlaba imbuzi ezoqedeliswa lelo khungane yakhe wasixhaphaza isizingana sazi wathatha indishwa mboza izikhumba zembulu imbulu amthazi wayimboza la ikhasa uthi ihlatshwe imbuzi thina uyasibiza nje kahle wozani ngapha bazukulu sodla inyama sayaza sazodla inyama uqotshiwe nje isiyamaqatha amaqatha yabo awusangeke usabona ukuthi yabona ke imbulu ke ngeke usabona ukuthi iqathalani leni noma unganothisa ucabanga ukuthi hayi mhlawumbe imbamba amathamba amancane angaka wana bo asangana asadla nepapa lana imnandi inyama yakhona sizingana wonke wona awuyidlanga bakudlisa ngesikade eqabi yami uzothi akukhishwe lokhungane ukushaya imali bhadi bo uzothi akubedla ukuthi akubulali kuze kuthi akubulala ungadla ixoxo libhekile wena bakuthi lifrawe ngento zakhona inkalankala uzoshona impela ukhuphuka usuku sayisibona uthi kwaza ngempologolo viki ixoxo eplatini liphume kanje ligxume libheke phezulu cha phela ungadla ixoxo eliphela ngamane kuyeke phela ngeke